Yabo itherapy kumele imsize ulile Mtshali. Ngoba ngeke ngisize ngalutho mina phuma. Manje awukhiphe lo muntu lo ngiyacela bakithi ngiyacela ukuthi ungisise ntombi. Awu ngingageza ngisho ukugeza khona. Ungeza nini? Awukhiphe lo muntu lo. Wayenza into enhle wenzela izwe lakho. Uyabona inkosi mayibona ukuthi yagoba uphondo impi iyayimisa nse. Ihlehlise iqala phansi ibheke ukuthi kusasa izolwandlelana. Uyabona ke manje inkunzi indlende izokuseka ngokuvikelekile manje kulezi zami izandla zinekhono lokuphathiswa. Ngicela into eyodwa 4 wena manje. Le ndawo le iyamlungisa umuntu uziphathe kahle. Sale kahle. Show. It's 16 lamps. Hayibo, umoya uphephelena wena ozokulethana. Hawu, uyabona ukuthi nomoya phela uyazi ukuthi ubathole pha abantu abahle njengami. Eheni webantu. Engabe ngigezephi ngapakashelo wena. Kahle yini le ekubeka la kwamasho? Hayi suka ntombi. Uyabona phela mina sengaba usomabhizinisi. Ngiyalapha ibhizinisi lingithuma ukuthi ngiye khona uyabona lingithathele ngibeke ibhizinisi elinjani leli likubekela kwamasho lalela uyabona phela uma ufuna lesi sinohlonze kuzomela ukuthi ungithathe phela siyodla isidlo sasemini ukuze nginabe kahle ngikuchazela ukuthi ibhizinisi lani lelo ngithole nami okuya ngasethunjini ngidle ngisuthu uyabona hayi wafika kahle ke hayi nami senzothi nje ushaya umoya ngoba hayi lamaphepha azongiphathisa ngekhaya asambe hayi bakithi Kade ngithule ngicabanga
Uthe ngabe indaba ezithabenze senjani ejele? Hawu bakiki. Mina ngikholwa. Yaza ngakhothi newusevele wahamba nje. Yaza ngakhothi newusevele wahamba nje kalula kanjalo. Okubuhlungu nje ukuthi noma angabuya akasezokwazi ukuba inkosi. Lapha abantu bala indlende bayitshela ukuthi ubabusizwe ngoba ekhona uzele ukuzofudumeza nje kuphela isitulo. Fudumeza. Ubabusizwe useqalile phela usenza izinto ngendlela yakhe la endlini useyashintsha. Ushoda nje ngesithombe esikhulu esingaka. Asifake nje upenda sithi athi nje basisi bami sithatheni sithi fahla lapha eminyango ka edongeni lapha yakundaba ezitha. Bathi bengena nje. Hayi uqinisile. Hayibo uyazi bengicabangani? Ucabangani? Ngeke bahathe mina nawe. Basenze amakhosana idlende. Hawu ngabe yonke into ngabe yonke into nje iyashelela ihamba. Vele. Hawu thina siyayazi indlende. Singayibamba kanje. Yazi ukuthi nje bangathi befika nje bafike kufudumele yonke into labakhohlele ukuthi indaba yasitha. Ngabe kuyashelela yonke into. Vele. Yabona nje singalibamba siluthu. Khohlele ukuthi unkunzi kade ekhona. Nasebenza noma ngiyavuza indaba. Sebenza. Einganeni nana nokuthi sibafundisa inhlonipho, sineyalo and sinenzuzo ekugcineni, right? And then but ucabanga ukuthi uzothula le speech ugqoke kanjalo uyimfinyozi kanjalo ufake izibuko ezimnyama. Lalela. But uyikhansela wena and ngizoza ubhlungu ukuthi ngibhizi mina la ngilungisa speech ukuthi sibe lula uma ususithula awusirehezanga awubusanga uzusibheke uzofika lapho ubheke. Angeke ngikwazi ukuya kuleyo meeting. Angeke ukwazi ukuya kuleyo meeting. Wembathi yazi ukuthini lama awards mhlamba bukeke emancane kwena awekho mancane yebo amakhansela amaningi awawa attend yilapho ke la kufanele wena ubonakale ukuthi uhlukile wena uyawa attenda because uyabakhathalela abantu iyona attention esidingayo le njengoba sibhizi campaign ukuthi ube ikhansela yethu. Angeke ngikwazi ukuya kuona wena uzodeliver speech. Uchaza ukuthini? Ayangikuzwa kahle. Angeke ngikwazi ukuluza i-opportunity ukuthi ngiye eSwaziland. Swaziland? Kwenziwani eSwaziland? Angikhumbuli ke mina leyo meeting kwi-diary yami. Lalela leyo mbuzo ngizoyiphendula uma sengibuya khona. Yabo njengamanje sizohamba via Joburg and then from Joburg to Swaziland. Nizohamba via Joburg and then from Joburg. Wena nobani Mbatha? Wembatha ngikhuluma nawe wena nobani? Hayibonali ilumbo. Nona nasi. Sanibona. Unjani nasi? Yaphila njani? Siyaphila. Ngiyatholelani ke namhlanje? Mina nje ngizocela ungitholela i-sandwich. Bese kuthi into enophuza ngicela ijuice yaphula. Ngingazi kusho wena uzo-ordani. Uzodingana nama? Lalela lapha ke ntombi yami. Ngifuna ukuthi uvulele izinkomishi zakho ngoba ngizokhuluma lapha ngikube kanye ngifuna ukuthi ngisiphinde futhi ngizwe ukuthi ngithini ungizwe kahle lapha ngizoqala ngalo ibhega le ufake nama chips lapha ufake noshizi yiyo ngizoqala ngayo uzoqala ngifuna ke lapha ukuthi wini lo yabona lo indile ingaleka anyanisi le thele kube mningi lapha nako kufake nale inkukhu le uyithele futhi nayo ungabe nomhobholo lapha ekitchen faka ukudla lapha ungancisha faka ama chips lapha bese ufaka ne sausage kahle wenza bemahlanu thele lapha ama sausage manje konke lokudla uma kudinga iplate nelodwa hayi kubuya ngazuthi mina nhle udinga i-tray ayi plate you fit indlendeni nako kunye lapha uyabona lo usangwish lo bathini lo leli utuna ufake le ngifuna le sandwich ufake le sandwich leli khema mana wangihlahlela amehlo ngifuna ukuthi phela lokudla lokukuthathe konke uyabona ukufake lapha ku take away ngoba phela kuzoba umphako wendlela ngihamba nako okay bese kuthi okwamanje ngifuna ukuthi unginikeze ujuice lo bese unginika nefruit phuthumiseke lapha ungalenzi iphuthu ungeze ukudla lapha ungeze amasosisha bemahlanu okay ntombi yami Hawu wenyawo
ake usho njengoba wena noLili phela ningabangani kulezi insuku ayikho mhlawumbe into akutshela yona ngokugqekeza kwalapha kubo Wemsomi sacela ukuthi ungiyeke yezwa. Hayibo kahle kuba defensive nyawo mina into engizama ukuyithola la ukuthi ayikho into ekutshele yona malana nabantu abangenile lapha Yazini sengikhathele empeleni ambhilikede ukuthi lokho eningicefezela ngale igama lentombazane le. Yazi ukuthini kwenzakalani vele umuntu uthi ushona ngalana uLili this uthi ushona ngalana uLili that. Yabona igama leseliyangilandela njengamanje seliyichephe sejezini adnesium. Layilani la angisafuni ukuphinde ngizwe noyedwa lokho engicefezela ngaleli gama leli uma ngikhona. Wenyawo kahle kahle kwenzakalani mina ngawe? Bengithi uthi umkhathalele mina uLili. Yazi ukuthini? Mazibuka. Yini? Ungazongilinga yezwa. Cela ungangilingi. Yazi ukuthini ngiphinde futhi ngikuze futhi lokhu ukhuluma naleli gama leli. Haya wehlisa umoya nje nawe yini kanti? Ngizoyikhisa kanjani umoya nibhizi ningicefezela ngaleli gama leli ntombazane le? Hayibo yini manje sekwenzakaleni? Kwenza njani? Kade simbuza lana ukuthi uba noDubula unje sofika la uyasithethisa uyastraightnisha ukuthi singaphinde sikhulume ngoLili la station. Kodwa futhi angimjwayele nje kapteni. Hayi ngeke ngiphawule ngeindaba zikanyawo engingazazi yabo. Hey. Yazi phela lapha enonkazi. Sengiyazi ukuthi phela sikho lezi zami. Hleze ngidla phela ngilungiselele lapha. Uyabona? Awu. May. Yebo nganana. Take away kuzothola uma sohamba ma. Hayi inkinga ntombi yami. Enjoy. Hayi babo. Eheni webantu. Imaki uzoqeda ukudla lokudla. Wapha. Ukuthi ukudla lokhu kuyimpilo. Uyabona phela lapha. Angizolanga nje ukuzodla ibheka nje. Talenta ngebheka. Njengoba bengisho phela. Uyabona ke lapha endlendo. Ngifuna ukuthi abantu basendlende laba abacebile. Abanemali. Imndeni le ehamba phambili lapha endlende indende yonke. Uyathola abantu laba abanemali uma behlezi baba nethukuthezi. Ngifuna ukuthi ingane zizwe lapha makuvalwe ikole. Impela sonto nempela sonto nje. Bangene bephuma phela abantu lapha. Bezoletha imali. Wena nomadongo. Nobe ninganyakazisisha amaphiti kuthi. Imali ingene iphuma lapha. Ungakhohlwa phela ukuthi mina phela ngisemkhandlini lapha uyabona. Abantu bayangihlonipha kakhulu. Kanti futhi uyabona inkosi le entsha le indaba ezitha. Ngimbekela usentendeni yesandla sami. Uswa ngami. Lalela mina. Kanti phela futhi abantu bangethemba uyabona. Manje wena nje okumele ukuthi ukwenze ukuthi uvume phela ukuthi usoliphi. Sibasane nawo. Imaki mase utholani wena? Hayi. Isinqephezelo nje sincane phela ukuthi mina ngiletha amakhasimende yabona. Hayi. Mokhuluma ngesinqephezelo esincane mhlawumbe singathi i-commission engakanani? Hayi. 50%. 50%. Ah, my. Uzamile ke umuntu namhlanje akufani. Hayibo. Nokuthula. Makajeni. Geja, ninjani? Hayi bengifisa uzwe ngamukele izindaba. Awulaze lapha umilanga indlende. Uqonda ukuthini ke manje Nokuthula? Wena zolo lokho ubuthi abantu basendlende bagcwele ukwesaba futhi sebelahlekelwe yithemba. Yini esishintshile manje? Shuthi ubungakezwa ngempela. Unkunzi kunikele ngazonke izintambo zobukhosi. Wayinikela lapha na kubabusizwe. Ayini? Hayi. Thana uyadlala. Hawu, ngingawaqambela namangageja. Iqiniso lelo. Ubukhosi sekunikeza umuntu engingasho ukuthi ngempela kumfanele. Mana Nokuthula. Yenzeke nini yonke lento? Akubalekile ukuthi kwenzeke nini Geja. Okubalekile ukuthi njengoba ngisho nje umuntu ofanele ubukhosi inguquko nje seziningi ezokwenzeka mina ngokubona kwami. Ngiyaqala ukuzizwa le. Phela mina ngokwazi kwami isihlalo sobukhosi into umuntu azalwa nayo. Awukwazi ukuvela usupha umuntu njengathi ngoba icathulo indala angikaze ngizwe leyo. Awusuka. Singaphela phela mangase kuthi ubukhosi kunikeza umuntu ngoba nakhe ezalelwe khona. Hawu. Yasi ngiyeqala ngale. Hayi. Bengingakezwa lutho mina ngale ndaba.
Hayi khulileka ke phela indaba ayihlali phansi. Kafushana ayikho into ehlale lapho kaMasho. Usungabuya lapha endlende. Nami ngikulindele. Angikujahile ke nokho. Ngathi ungayicabanga lento. Sale kahle. Hayi, shuthi serious lento eyenzeka kunyawo. Ngiyaqala phela mina nje ukumbona icasuke kanje. Captain, ngabe uyazi mhlawumbe ukuthi kwenzakalani ngaye? Angifuni ukukhuluma indaba zikanyawo. Angihlangani nje naso. Mina ngiyasola la uthi unyawo usephindwe yakugilwa hey intombazane futhi ekuthiwa ulili igama layo. Hawu, Captain, awusho usuke wezwa ngalento eyenzeke lapha kaXaba ukuthi kungena abantu badubulunjeza abashawulile kabi. Well, yeah, bese ngizwile. Kodwa ngicabanga ukuthi khona okushaya amanzi. Ngendlela wonke lo mndeni wenza ngathi akwenzakalanga lutho nje. Yazi ukuthi mina lento lengiyibona ukuthi uLili usedlule emzimeni omningi. Wakwazi futhi ukuthi asurvive. Ungixolele Captain. Yazi lento ayifani noLili. uLili siyamazi la station. Ukuthi nje akazizwani nento okuphula umthetho. Uyilandela noma ngabe njani. Kodwa lena isondelene naye. Uvele wayithela ngamanzi abandayo nje ayiqhisikakala. Ake sithathe ngokuthi phela abanye abantu uyabona i-trauma ba reacta ngenye indlela kuyona. Abali nayo ngendlela eyodwa njalo ngesikhathi esodwa indlela efanayo. Unje sonke la akekho ngisho noyedwa umuntu owazi ukuthi uLili ubhekane nomthwalo ongakanani. Simane nje senza ama-assumption angeke amsize, angeke asize futhi nathi la e-police station. Mina into engiyibona nje ukuthi kumele nibuyele emsebenzini ahambe niyokwenza umsebenzi wenu. Iyona into engabe sikhuluma ngayo la. Hayi indaba usohleba ngoLili engeke kuyilive. Amadoda amile lapha alinde ukusetshenzwa. Kumele kusetshenzwe. Hayi indaba zokuthi uxoxa indaba ezingapheli. Hlabana nabantu. Akusetshenzwe. No 50% phela. Imadlana nje. Uyabona phela mina lapha endlende. Ngiyobe ngiletha bonke abantu basendlende. Uyayazi indlende ukuthi inkulu kangakanani nezicebe zakhona. Ngikhuluma ngogogo lapha. Omkhulu, omzala. Wena namadongo nje niyobena ningenzi lutho. Kanti futhi phela uyazi ukuthi baningi kanjani abantu abafisa ukusebenza nami lo. Usoliphi ukuthi ngizimbandakanye amabhizinisi enabo. Ungayithathi phela ngizophuma ngiyoyikhangisa mina lo mbono wami. Into eyenza ukuthi phela ngize lapho uyabona. Ukuthi phela osihlobo laba sebake bangichasa lapha. Ulo mncintiswane wami. Uyabona uGugu othandayo. Kanti le business iseqophelele phezulu ngiyanhlonipha. Imayisho ngiyayidinga le deal. Kodwa ke i% engakunika lona Ntombi, ngakunika u5%. 1 2 3 4 5. Hayi uyangithuka phela wena. Hawu. Imali engaka? Into engayenza nje ukuthi la ngithi 40% yaba. Ngiyaxolisa nkosamsho kodwa nalo percent nkosam 40% usamkhulu nkosamsho. Ngcono ke u10% kodwa futhi nawo lo 10% mkhulu kwabe safanele ngihlale phansi ngikhulume nosihlobo ngizame naye ukumbonisa phela ukuze ayi-understand yonke lento. Hayi. Lungileke. Ngizothatha u10%. Awu. Maya. Hayi so uma sisebenzisana kahle hayi yonke lento izohamba kahle. Unjalo. Yezwa, ngiyakuzwa. Unjalo impela.
Geja yenzeke kanjani yonke lento le? Kuza kanjani ukuthi umkhulu uyivume kanjani yonke lento le? Ngoba mina ngokumazi kwami umkhulu bengiyazi akuvumele nje ukuthi avele adedele nje konke nje ngokwakhe nje akudedele kwabanye abantu. Awume kancane Nkazimulo wena ngathi kasheshe ukhohlwa. Usukhohliwe uthi yonke lidalwe uwe. Idalwe uwe yonke lento man. Idalwe yimi ngidala kuphi Geja? Mina ngaze ngiphoqe umuntu mina ukuthi ahambe eyenza Nkazimulo. Awuvala umlomo wakho ungilalele. Wena uhambe uyonikela ngomkhulu wakho emaphoyiseni. Ubuthi kuzokwenzakalani kubantu basendlende? Geja into engiyenza mina bengivikela ikusasa la. Ufikela lephi ikusasa? Wena mfana wena ufuna ihlolo sobukhosi ongasebenzelanga bese abantu behlonipha kanjani? Bhadi ke mfana wami isihlalo sobukhosi sihamba ngegazi. Futhi abantu begazi abakukhohlwa kubo sokwenzile. Nje manje Geja sekuphelile nje manje. Yaphelile. Konke kuphelile man. Awuseyena umlomo wenkosi. Abantu abasenendabayo futhi cabangani ngokuthi usiza kanjani wena. Lehlalo lesi ebekuzoba ngesakho ngelinye ilanga asekho ekusaphinde kwenzeke lokho ngoba sisolele ngale koba omkhulu sizwe. Yabona leli bhodwe leli mfana wami liphekwe uwe futhi ngizokutshela kona ukuthi lithokozele uzuncinda iminwe kanje lithokozele ngoba uwe liphekile. Wenze kanje naka abafana abancane umdlala ngomlilo bagcine beshile ngobusha nje itsha. Ufuna ukuthini khuluma. Nanto waziyo ufuna ukuphendula nje. Manje ngaze ngufaka isibhakela. Uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho Yini edala ukuthi uvela usukunikela nje ngendlela kalula kanjalo kuba umkhulu sizwe. Amboshiwe Geja. Ayikho into emayinzi. Angikwazi ukubusa abantu. Yazi ade ngangifisa ukubuza lento ngoba cha impela ade ngangisola ukuthi ngangena proof. Kwenzakalani phansi kwakho mina?